Siphambilana zethu siyezweni likaNkulunkulu thaba zikaNkulunkulu. Siyezweni likaNkulunkulu. Ujobe ukhuluma amanye amazwi kufundisa ukuthi ngiyazi unamandla okwenza konke. Necebo lakho lingeke lapho njobo. Yathanda bakhona bakhambe umzalwane ngoba akulokhu kusola kusokubhekana nabathaka ngoba sesibhekile kuNkulunkulu. Abathina uNkulunkulu besithanda ukuthi uzikhona engahamba kodwa icebo lakho masekuthela imbizi angekho ozokwazi ukuphila. Phakamisana zakho nesisho kafishane emakholwa. Egameni likaJesu. Oh, bayethe Nkosi ngcwele. Angekho njengoba lokho balinimisana. uNkulunkulu phezulu ezulwini uNkulunkulu phakathi. Lapha phakathi uNkulunkulu. Ayikhekezele uNdala ubezinsuku uyibanga lokuba uyikokwezulusa lapho bakholeze igama libanzi ngokusho ezulu Basi walunga Nkulunkulu. Nkulunkulu masashima kushaya unapoenda. Ukanenda wenzo. Baba yetu ikosi.
ungcwele, wena wethu ulungile. Liphililizwi lakho lingwena uqobo. Khuluma ngalo namhlanje nini egameni likaJesu. Silindele usilandele ukuzwa wena. Njengendluzela yomela amanzi amakhulu kanjalo umphefumulo wethu. Womele wena uNkulunkulu wethu ongcwele. Bathe phakathi emnabeni yabo mfuna uJehova kuye bengiyabe uyibeke indaba yami. Sizefuna wena Nkosi, sifuna wena emini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Nkosi ngegama likaJesu. Asimshaya izandla sisamile kanjalo ngendawo zethu. Sisamile kanjalo ngendawo zethu bazalwane. Ngikumele ngibize indoda kaNkulunkulu egameni likaJesu. Umuzi wasePhumloni awumncinyane. Umuzi wase-CFC anebancinyane. Sihanjelwe endaweni yasePhumloni, all the way from United States of Winnie Mandela. Egameni likaJesu. Zone 4 awubakithi Phumloni ayinama sections. Sihanjelwe ke all the way from a zone something. Ayishazana sakumele apostoli sathi imane egameni likaJesu. Hallelujah. Baba wetu mosezulwini, sithemba wena, sithemba.
ngicela ukuhlabelele indumiso bingelele kakhulu bafundisi ngibingelela mama egameni likaJesu. Haleluya. Mawethu izimshayelo zandabazana ngibingelela baba ubhaqo kanye nomama kela bazalwane especially zami ifamily kaSkhona. Haleluya. Bingelela mama egameni likaJesu. Haleluya. Siyabingelela. Ngiyathanda ke bazalwane kunesikhathi lapho ungadingi umuntu kulula ukuthi umuntu akhulume ngento efundile uze ukuthi lo muntu lo lento akhuluma ngayo ufundile. Umfundisi aqala ukuhamba etherapy ngambe abantu abakhanselayo uze mohlala nabo ukuthi aba bantu bayifundile. Umehluko umuntu oyifundele into nomehluko umuntu oyihambile into abafana. Umuntu oyihambile into uthi noma ekhuluma uthi makakhuluma uze ukuthi nami ngaphila makakwazi ukuphila. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ngiqala nje ukudlulisa ukufakaza nami bazalwane. You know, lento theme lapha kwenu mfundisi umuntu owadlula entweni ebuhlungu kakhulu. I remember makuzenzeka i-accident besibuye emshadweni bazalwane. And into ebuhlungu ukuthi makwenzeka izinto ezikanje ngofisa ukuthi bathi bongana mshado. Praise the Lord. Kodwa besibuye emshadweni sathi sibuye emshadweni ngaba nobaba driver phambili driver emuva. Into bayizoyenzeka emotweni yami si-3 emotweni kaBaba bayi7 okusho sihamba zonke sihamba nje salandelelana. Praise the Lord. Wayenzeka ingozi makwenzeka ingozi waswelekela umntwana wami apha waswelekela umama lapha waswelekela bonke engizelwe nabo bonke ayithi bonke kusho ukuthi kubaba kusele mina. Now namhlanje kuseni baba yangifonela uthi kimi mntana ngazibuhlungu ngoba nanoma uhamba nje ngisenkingeni ekutheni ukuthi akekho omunye enginayo ngisele ngawo. Praise the Lord. But kunento engifuna ukutshela yona bazalwane. Uyabona uma ngabe thina silahlekelwa sizobuhlungu but lo ohambayo ngenkathi ehamba kezibuhlungu. Uyabona thina eshiwayo umuntu makanishiya bazalwane usuka kunala ayakhona. And la ayakhona basuke bamlindile. Ujabula laba ayofikela kubo kukwada la asuka khona. I wish manje ngangiyesongelela. And bazalwane umuntu makahamba isikhathi sakhe sisuka sesifikile. Noma ngabe uhamba ngesibhamu noma ngabe uhamba nge-accident noma ngabe uhamba ngani isikhathi sifikela aba-president baney'mali bagadiwe ngama-bodyguard. Kodwa ukufa makufika kuyafohla hlonipho imali bafika nje akuhloniphi noma ngabe uhlonishwa kodwa ukufa ngeke kuze kuhloniphe basekufikile babusisiwe abafayo bafela enkosini nabasenkosini bayafa bazalwane. Kodwa laba basenkosini kunesibusiso esibangithile. Akeke sithole singakaze sidlule kufeni. Uthi makakhuluma athi ngakho nokufa sesiyekhaya. Wakusho ukuthi nokufa sekuyindlela. Asakhali njengabantu abanganalo ithemba bazalwane. Sesingabantu bokuthi noma sikhala sithi iyaphinda ibonane. Sesakha nakhona ngelinye ngiyafisa ukuthi badla bazalwane ukuthi noma sithandaza sathandazela imoto asathandazela imishado kodwa sesithandazela ukuthi masikazi sesifikile asesisekosini. Ngiyasuka bazalwane sengiqedile kungafi abantu babamba intshumayelo kanti abekho kunye ngoba sesiyadelwa
uzole babathi ngifelwe uthi ngifelwe mabenza ngoJesu bekabafile uJesu sike wangena kureleme ikamoya engcwele wabhekofile wathola ukuthi ufe angakazi wabuya wabheka abazobe bofile wathola ukuthi wabona laba abaphilayo abazobe bofile bafile sikaleziphuta ngokuzobe bophilayo kathi sile wabona amazulu uyabona thina esibhekile ekhandwa ngamatshe sizomkhalela ngiyacela besezwe amatshe sekubona amazulu uyabona ifamily yakhe ingasala izona abamkhandile kanti yena uthe makafathi wabona laba abamkhandayo ngiyacela ungabambi nenkalo abazalwane ikusisizi ukufuna ngathi ngoba ubona nezinto esingaziboni bazalwane bangabawuphilela uNkulunkulu mhlazane uyofa uyabona ezinye izinto esingayiboni thina uzolo ongafuni kufa kanti ababonayo bathi basebabona bavele bathi sesiyekhaya Second Corinthians chapter 5. Genesis chapter 1. Genesis chapter 1, tell us verse 27. Okay, verse 26. Verse number 26. Yeah. Genesis chapter number 1. Yeah. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezingabuzelayo emhlabeni. Uthe masenze abantu ngomfanekiso muphi wethu bayenze njani basifuze umuntu oqala kumele amfuze uNkulunkulu wenziwa ukuthi afane naye okusho uNkulunkulu bekathi makabheka umuntu azibone yena so ukukhombula ufuna ukutshela manje usathana makalwa nomuntu akabi nomuntu ulwa noNkulunkulu ngoba makabheka umuntu yamazi uNkulunkulu bakithi so makabheka umuntu uNkulunkulu noma ngabulwa naye ungalingi utshela ukuthi usesimeni somuntu ngoba lithi incwadi kaJohn chapter 10 lithi thina singoNkulunkulu nyaka okusho ukuthi thina sinesimo sikaNkulunkulu so now usathana makelwa ubonile ukuthi uNkulunkulu uhlulekile kuye wadinga ukuthi ashaye image kaNkulunkulu wayecabanga mhlawumbe ukuthi indlela ajikela usathana ajikelwe ngayo wayecabanga ukuthi kwa umuntu uzojikelwa uNkulunkulu akamyeki umuntu ngoba
Chapter 2, verse number 7. Ujawabu kulukulu wa Mungu mtu wa mtabazi. Wapekulela emakani nake umoya wa upili. Moya wa bazalwane. Wa upili. Kanjalo umuntu waba umphefumulo ophilayo. Waba umphefumulo ophilayo. Nkulunkulu ke ngokusheshsha bazalwane uthatha isenzo sakhe akwenzile. Ngoba lokho akwenzile kuyi-image. Kodwa lokho akubumbile kusikhona i-image. Wathatha i-image yakhe wayifaka phakathi kwento ayibumbile. Ngoba le ayibumbile uyithathele emhlabathini. Manje image yakhe akayithathelanga emhlabathini. Image yakhe uyithathele kuye. Okusho ukuthi yena wasifaka manje umqini. Ngoba that's makathi isikhathi siyafika la badumisayo kumele badumise ngomoya. That's spirit umuntu. That's spirit umuntu. Second Corinthians chapter number 5, verse number 1. Ifundeka kanje ngolimi lwesizwe. Ngokuba siyazi ukuthi uma indlu yethu ngokuba siyazi ukubuhlungu ukudila nomzalwane ongazi. Ngokuba siyabona mawufike kulevel okwazi kule lithi siyakholwa futhi siyazi. Ungaqala ungaphelelwa ekholweni nolwazi. Awaziyo yabona basengafika la ngifike ngithola abantu bethuliwe mara bangabe nolwazi nento ebathusayo. Ngifike ngathuki. Akusho ukuthi uyakwazi ukuhlala kwi-environment abasha wathi wangabi nolwazi uzoshawa ifear. Yabona njengamanje baningi abasaba ukufa ngoba banalo ulwazi. Wathi waba nolwazi. ngokuba siyazi Ubani ophethe i-King James Version? Ubani ophethe iBhayibheli lesingisi mhlawumbe? Sike sasivakashela bazalwane isikole. Yeah. So let's go now. Yeah. Now we know that if the entity we live in is destroyed, Okay. If the earth is dead, he dead. Until the labor for permanent. Kungena phakathi kwalo kube nomsebenzi wokuhlobisa. Kodwa ngakutshela ukuthi noma nomsebenzi wokuthi libe liyoshime kodwa lizosuka. Angithi mabona ngibithathe ukujikile ngoba futhi angeke ngizokodwa sasa sizobuya ngoba siyazi ukuthi le ntanda bekoma permanent. Ngoba siyazi ukuthi lidokodo uma njalo shimilezwe utilika. Utilika sishumela mntakabawo. Utilika siprofeta. Utilika sikhulu. Utilika one day lizotilika. Lake latilika inkosi kuye ezulwini. Yangena kuMariya yagqoka intende endilikayo. Washo ukuthi njengoba igqoka ingoba yena angadiliki ukwadilika into endilikayo. Wangena phakathi kwayo ukuze akwazi ukudilika. Wathi engene phakathi kwayo bayishaya bayibophela esiphambanweni bayishaya ngameva. Bathi uzoyaga afike esikhathi sabo ngoba le nto yayiphakathi kwalo mzimba yayingazi. Washo ukuthi ngenkathi izofa ufakazi wamanje aqheleka umhlaba wanyakazo kanjani. Nalamafa abantu kodwa lo
Sanda nokudilika kwayo wayemvusi. Sanda bafana. Asonge. Ngokuba siyazi. Asithi siyazi. Siyazi. Uyashumayela makuzodilika wonke. Yeah. Ungazi popona mntasekhaya. Ngoba bathathe ngathi mara wonke uzodilika. Udilika kulokufazi udilika. Ngoba lento phakathi kwayo yikho permanent. Ayidilekeni laba abagugile, dilikela noma ubani. Abanye abadilikela baqeda ukuzalwa ibadilikela. Ngoba intenge yadilika mntasekhaya. Idilika uthembekile phambi kokuthi idilika. Ngoba yadilika. Ukubona masele wena ukuthi ake uzodilika kuyadilika bese uzodilika nawe mina abona sakhuthamu uzodilika Ngokuba siyazi ukuthi uma indlu yethu yasemhlabeni eyidokotho idilika. Genesis chapter 2 idokotho ilele lenziwe kuGenesis chapter 2 mangabumba wayenza njani wayebo phela idokotho like laxa kuPaul athi never nibanthuma awube kancane lapho awube kancane ngikhiphe never sohlala nalo kule dokotho kunezinto uNkulunkulu azela ngoba ugotshiwe ukhulekela abantu abanye baze kushobela bathi hayibo sabona ngibamtshela sesiphambalweni bathi wena kwazi usindisa abantu ngani ungazisindisa abazalwane basukule idokotho siyanyaza siyathelela sasesha ngani kwenzeka bonke kule dokotho ukhulekela noma ubani yakhuluma ngale dokotho Ngokuba siyazi ukuthi uma indlu yethu yasemhlabeni eyidokotho idilizwa sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu. Indlu engenziwe ngezandla. Uma idokotho ilena kaGenesis chapter 2 isakhiwo ilena kaGenesis chapter 1 Genesis chapter 1 wenziwa umuntu obamfanekisa. Genesis chapter 2 ile dokotho esizwe emhlabathini kodwa ikizi akithi awuthatha emhlabathini kuzobuyela emhlabathini kodwa umoya uyela kunika fire. Njengoba manje seyithi sinesakhiwo esingenziwanga ngezandla yini into eyenziwa ngezandla yile nto siphakathi kwayo abazalwane umthandazo wami yilona ukuthi masinganayo into yaphandle njengaphakathi empini masinganayo into yaphandle kanti asikhona ngayo ngizongizile ngokuthi ngizonimala abangashumayela abantu abayi4 noma kungasala 4 bazalwane inkinga ukuthi sesijwayele ukwenza izinto ngokubona abantu ngokubona phandle ethanda ubonwa vele ngokubona phandle ethanda upraise ngokubona phandle ethanda ubonwa kodwa sekupela ukutshela asingasanaki into zangaphandle asinakubonga Yazi ngikhuluma nomunye ukuthi mangimile la tata mangathi uthi manganisekho hayi ngoba umzimba wakho awusekho ingoba ngithe mangicima ngaphuma emzimbeni bese kufakaza abantu bathi uTimane akasekho okusho ukuthi uTimane wayephakathi kwalento enibonayo ungamjaji ngalento oyibonayo yabona abantu abayithu umuntu makafa kulomzimba bekelwe wona ekhaya makaphuma kulomzimba uphuma phethe ihearts phuma phethe azi ukuphila ngamaphilisi bathi umuntu lendlela kashumayela ngayo kodwa wayephilaza kulawo ushukela kwenze njani makaphuma ngena kulomzimba ogulayo ushiya lomzimba ogulayo angena kulomzimba lomzimba ulowo nkasibulo lomzimba ulowo ngakhabuki lomzimba ulowo ngalaphi lomzimba ulowo ngakwazi ukufuna ezinye izinto ezifuna lomzimba lomzimba bangaphuma kunesiliwa esizababona bayakhala kodwa babangabuzi ukuthi uyafuna ukuyela uzaqaba
Until today, also can't watch a gift. Let me check your order. Unga food is collective. But if you want to talk to It's all the sample to postcode.
kuye. Sikhombelana ngama-gift, sikhombelana ngendlela esiphindina ngayo. Kanti asazani naye. Kise asimazi. U-Isaya waprofetha, wafika nabathi ngokufa kwenkosi uZiya. Ayibone Nkosi. Ngokufa kwenkosi uZiya. Ngokufa kukaZikhona khona ngempilo kaZikhona. Ngathandaza, nalabo abazoshumayela emqobeni wami, I pray umngcwabo uzosindisa abantu abantu. Sesingafo singashadanga mara sekhaya. Abazalwane kushumayela lapho, akwazi mina lo. Akwazi ukushumayela abantu. Yebo, kusho ukuthi sibe nemali. Kusho ukuthi sibe nemoto. But asikali check i-connection. Abantu bagcina basuke kuNkulunkulu ngenxa yokuthi bafuna izinto abangayitholi. Abantu bababizwa ngegama lami bezithomba. Bekhuleke, bese bafuna inkinga siyafuna. Asifuna ubuso babo, sifuna imoto, sifuna imishado, sifuna yonke le nyakanyaka. So sibajimile le ngqondo nakho ukuthi sengomelo of God ashaliwe. Ashaliwe ngabuzosifokweni. Yenza ukuzama ukukhilitha into yokuthi usatshwe. Wasatshela emhlabeni kodwa bathumela ngokusala. Yebo, haleluya. Nkosi yami. Kufuneka nabantu ababili nje abasasazane Nkosi. Yona asazane nayo. Asixabananga la. Ebazalwane ngemncane. Ezima wabe kathanda ukusho athi ngelanga lokufa kwami ngiyacela. Lekelani ukukhuluma ngani kakhulu. Ngicela ukukhuluma ngeNkosi. Ayedwa ukutshela umfundisi bekazoshumayela ukuthi ngiyacela. Khuluma ngeNkosi ukuze kujabule. Nomuntu ohambile. Ngiyamcela bazalwane. Ngencenga ngesidle seNkosi. Yabona umvuma phambi kwabantu. Umvuma phambi kwabantu. Ilanga lakho leli. Uzwazi ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda. Ilanga lakho leli. Awusindiswanga. Awazani Nkosi. Ungavuma ukuphuma la ungasindiswanga. Haleluya. Kuhlala abantu abathi Nkosi asazani naye. Sazani Nkosi. Unkulu athubazane Nkosi. Kuyesokweni athubazane. Ebazalwane ukushumayela athubazane Nkosi. Ngazi hlobo labantu elimaphambili mara kuyile destroyers. Into aba-destroyers nalo kuyadestroya. Bazalwane kudala sikule nto le. Sihambela abantu abangamsabi uNkulunkulu. Ababili lapho khale that's why uNkulunkulu bayiqeda ukuma mayishaya vele sabo ngoba uzumuza nangeNkulunkulu bakathiwele bekamepulpit. Ngoba into ongasiyiyo bazalwane uNkulunkulu la for 2 hours ngoba usiyo leyo. But into ongasiyiyo awukwazi ukuyigcina forever. Iyiphuluke masithe nawe sikhuluma ngayo yaphuluka. Celebration. Ukuthi umlobile. Ngabazalwane, noma sesingangena singasala nyawo. Singene singasala ama-title, ngathemba kanjalo. Singene sesinyathwa. Ebalekile singenile. Ngivama ukushumayela le vesi yabusiwa bafe enkosini. Baba, babusiwa bafe kuphi? Kunefuthi sesikilindile athi uzufe. Kunefuthi sengeke usithole usaphila athi uzufe. Ngoba lithi babusisiwa bafayo bafele enkosini. Kusho ukuthi bakufa ngokusesepackaging lithi. Well done. Gijimelo, ukugijima okunobuhle. Kumele uzifocus. Nalaba besebayenza imithandazo yemishado, kumele uzifocus. Imithandazo yemishado. Sethandazela ukuhlangana noNkulunkulu. Ipresence yakhe. Baningi abantu abathola umshado out of bazalwane sebane-pressure yomshado. Nomshado wabo sebaza ukumaintaina ngithi akekho noma bekumele ngabe baqale ba-invite uNkulunkulu bafuna umshado. So umshado uzobapha inkinga kumele bawumaintaine ngamandla wabo. Fanele bandla ozomisa uNkulunkulu angakasho lutho. Uzobe engakinga ngoba kumele kube whole maintainer. Uzozama abantu bazothi weqale lani into ehlulayo. Jela, let's go for the money to miss a little. I'm going to do that.
Ngalukuleka nabantu ngibiza la attack on mama bomb. Ngiyazi ukuthi ngimemela service. Kodwa ngibiza la attack. Bamjela kanti bafunayo. Bathi sasana uNkulunkulu. Bese kunalo hlobo lithi siyasaba nawo lamandla. Kodwa sahlubuka. Uthi Jesu ngento yokwanda kokubi kuyophola uthando. Ngifuna abantu laba bathi sake sayizwa lento lithi kodwa sahlubuka. Ungafihlele kule nto I pray. Asikhombisa amakhanda ethu. I pray. Ungabi nomuntu ozothi Nkosi ngizwile ukukhuluma nami kodwa ngasaba kuya phambili. Ngifuna lokuhlobo labantu. Yebo siyaqhula, yebo siyashumayela. Yebo saziwa njengabantu abaphofu. Kodwa uNkulunkulu ukhuluma nami. Mawuzwe ukuthi uNkulunkulu ukhuluma nawe namhlanje. Phakamisa isandla lakho khona. Phakamisa isandla lakho khona. Phakamisa isandla lakho khona. Ungasabi ukuthi abantu bazawuthini. Ungasabi ukuthi abantu uNkulunkulu makafuna umuntu wakhe uyamlanda. Mawubona phakamisa isandla. Thank you Jesus. Mawubona phakamisa isandla. Qala sisonke ngaphambili. Simshayela izandla. Mawubona. Masaba abantu. What's going to happen now? Let the way. The God let the way. Chabula Mazulu. Satan. Sekule. Okon. Let to dance. Everybody pray. Okon. It's not a family. Okon. Oh my gosh,